Ngizothi kumuntu mina ngine special ngesikhiphile futhi ngoba mfowethu ngikhiphe ispecial kanje bakhala abantu bafonela mina kasiningi bathi kodwa yini engenzeka ngoba siyadinga ukulashwa kodwa isimo esesiphila phasi kwaso ezimalini azisihle ngase ngiyakhala ngalo ngathi no kulungile ngiyekela indaba ngizoyifaka emsakazweni nginazise ispecial engizoba nazo esokugeza abantu ezokugeza abantu makugezwa sikhuluma ngokugeza umuntu so bamixa nabantu indlela ehlukene zokugezeka ezomuntu okubonayo ukuthi kwenzeka iphuthe ethize wachithekela umntwana wangakwazi ukuthi mhlambe labantu bakamntwana noma eshonele angithi nje ukugezwa umuntu oshonelwe wayeshonelwe yes lokho ke kufuna imindeni iqala imbuzi angithi yes okay mase kube khona ukuthi lapha mhlambe abamnakeni noma banama amasenti yes siyakwazi ukuthi mufike enyangeni ikwazi ukuthi kube khona amakhambi esiwasebenzisayo kube khona amakhambi asetshenziswa akwazi ukuvula ukuze uqhubeke phela nempilo ingami ndawonye okay phinde futhi siye kumuntu othi kwenzeka iphutha kwachithe kumntwana wachithekelwa umntwana wasaba kasho ngokuba akekho waziyo okay ngoba lo muntu oyethandana naye babe ntshontshana nje base beyahlukana wakhulelwa lo wabese siyahlala isizwe bayazi kodwa dadewethu baningi amaphutha njalo amaningi abagodlile phela umuntu wesifazana nje wathiwa nje bebizwa layo gama besifazane kuthiwa bafaba banezimfihlo enzima kakhulu woza kumina ke imfihlo yakho uzoyithulula kumina ngiyagezana kuzoba wena insizwa othi kwenzeke iphutha wathi uyahamba nje utsotsi wakuphuca uwolethu wakho wawusuyasuka lapho wadonsa into yakho ekhukhwini mhlawumbe umuntu okade uvela unaso isikhala sikemthethweni wamshaya umuntu washona yes lapho ngithi sunecala ethize wena wabulala yes sondela mfowethu kumina ngizokugeza mina qaqeke into zakho noma kanjani shuthi nje ngizobeka kanjalo ngithi umuntu owabona washonelwa umuntu othi nalo umuntu othi ngilandelwa into nje mina iyangilandela yes woza kumina ngizohamba ukugeza ngine special mfowethu engikidalule kodwa imali yazo kodwa nyamanana phansi ngiphilisa umuntu othi yena silunga into zakhe othi ngilala nento akeze kimi